Ayizwa. Angithi uyazi baba ukuthi umuzi wenkosi la. Bungazi. Hayi akekho umuntu ongakwazi lokho. Hayi ungaqanjelana manga yabo ngoba sesikhishwe nje inkosi sakhisha ama security ubhala amabhodi lana niyawakhipha nini amabhodi nenze ukuthi nichame kahle lana njengamanje imbhede yenkosi ibheke nganene usho ukuthi uchamile ikhanda lenkosi nje ngoba uchama nje ngoba kukhona ngisho singangena lapha phakathi imbhede ibheke nganene uchamile ikhanda lenkosi and inkosi ithe fine niboshwe nonke nenza lo mkhuba lo so sesibathathile abanye sabehlisa baye emagudwini kushoda wena manje. Hayi lutho-ke shuthi usuhambile unayo ifoni yasekhaya ifoni yasekhaya mhlawumbe la ungafonela khona ubatshele ekhaya ukuthi sesithathile ngoba njengamanje kuziveni kufanele kuziveni manje siyakuthatha emagudini konke lokhu uzokuchaza nje musu usufike lapha emagudini epolice station. Umzala ifoni yakho lwamzala uzochama nawe ungabe uqedela ukuchama khona sizokhuluma kahle mana cha ngihamba uyochama hamba nje uyochama khona ngizokubopha kahle usuka kuphi nendawo usuka kuphi nendawo okhukho cha inamba uyayazi mhlawumbe ngufonelele mina angeke sakwazi ukulanda impahla njengamanje ngoba even ingaqhamuka noma yini nje lamase fake ngufake phakathi wena akuxolelana yabona nje isibalo sanamhlanje abanginikeze sona ngifuna abantu abawu-20 so njengamanje ngowesi-10 mangixolela wena ngizofika kubantu abawu-20 ngeke ngize ngifike nami umsebenzi wami lo ngiwenzayo ayikho into engayenza so uboshiwe manje I'm sorry kusho njalo ngingafika noma yini even ngathi ngibeza ukuthi bangakuphi Mkhize seningakuphi manje ya khona ya khona sengimbambile khona senginayo la so yena lo buka ukwaboshwa akazi uboshwa uyaqala nje ukuboshwa usuzoboshela ukuchama nje uboshela ukuchamela inkosi awucabange nje usome eboxini ngithiwa wathi uchamela inkosi nichame ngasekhanda futhi and niyagwetshwa ngoba ifine nje u3000 umuthi uzobhalisa nje wena angikwazi nje ukuthi nje inkosi yami uzoyithatha phi nale mali ngoba ifine u3000 shuthi komele ugwetshwe nje impela ilokhwane yakho yonke ngoba u3 years. Siyabonga onansi veni yaqhamuka nayi veni yaqhamuka mina ngiyiphoyisa lingaxoyelani ke nje I'm sorry hayi ukudlala wena ikamera iprank sushawe baba ya uzungu waba isibonga Mr. Kumet umiyaka right kodwa kuchanywa ke baba ungasaphinde nje uchama siyabonga nawe ngomunye wabathathwayo manje wonke umuntu ofikile ngamthatha bexolisa njengawe so ngicela ukuthi nonke nihambe noxolisa phambili iyona into right leyo ukuthi noxolisa phambili ningaxolisi game mina nje nginomsebenzi wami unginikeze inkosi mesizulu wathi kumele ke bangichamela nebathatha nibayisa emagodweni ngiyabafina mina ngifuna u3000 kuwo wonke umuntu so wena usuka kubhuti eMbilani Mr. Ntobela waseMbilani usuka le eMbilani uzochamela inkosi la unane ngane futhi ngaphezulu I'm sorry mfethu umqondo omuhle uzowazi ukuthi ngalelanga waboshwa noboshela ukuchamela even mfethu ngomunye wabanye abezayo Ntombela ningakuphi manje kade nihambile phela angizwa mfowethu Ntombela ngena Ntombela labantu mina ngisazi waye bengabuyi manje abantu bami bayaphunyuka manje hayi sukuma mfowethu kwanto bani okay umfowethu lo ngikhuluma naye igama lami ngumeluleki
awumeluleki ngisho ukuthi ngiyakuxolela ke namhlanje yezwa ngeke uphinde uyabona nje ngoba sengisibile nje ngicela ubuke nayo camera ukuthi ngeke ngiphinde ngiphinde ngcine ngci lento engizile bengayazi bengiqala uyokhama ngale mangithenga ubheka lapha eRhino ngobusuku ulano ngabe thole siphe sofika ke sisha eso sidayisela kahle manje usuzochama kwenye indawo ndisendethe bangikhuluma ngomlomo wami indebe akusoze ukujika lapho ukuthi ngiyabonga mfowethu ngisobamba nabo abafowethu abanye kodwa sikhuluma egameni lokuthi mina kwethu ngiyaxolisa naphambili uzofika uxolisa futhi cha phambili sengisho ukuthi yabona ngoba izindlu uyibona lamaqhuqwa kufanele yeke indaba endlini sengibushiya ngithi wena nje manje organizer ke ano iye ngicabanga iyaqhamuka manje kodwa futhi nawe iqiniso likhona kuwe ekuthenini umuntu mana sawafaka amabhodi did phela usayinini nawakhumula manje ngenze njani awuphinde safaka amabhodi la akunuba yimi angazi phela ukuthi yani kusho wena manje uthi sawakhumula mina ngikukoloni usugiya ngezi usukaphi ade kwethu mina ngise Witbank yabo ma usuka le Witbank mfethu uzochama mase uzobuyele Witbank umuzi mina kuphi la la izondela mfethu nawo umuzi wami nje ifoni akhombisa kwabili ngasekhaya ngisebenze emayini 1999 into eniyenzayo ngakho ngaboshwa la ntomazana ungangixavuli ngingciphiso akadlala umazuku intombazana wakuthatha ngempela kamnandi sasemnandi namanje namanje ngangivumela nqaba awa asiyahamba kamfowethu sengisho ukuthi mfowethu ngitshela abafowethu engihleli nabo hayi ngeke kusakwazi ukuhamba mfowethu asikwazi ukubafonela kwabele azi mfowethu ngiqedile mina uyi-gentleman kwethu uyasebenza mfowethu yazi na uyangibona nje nawe mfowethu no mina ngishiya imali yami lapha ngingitshele asibafonele no angina-airtime anginalutho i-airtime nansi lapha elokhaneni nayinamba ngizazi awuzazi na ifoni so check ifonini yakho kufanele sibatshele ukuthi bakulanda emagudwini sibatshele futhi ukuthi uchamile mfowethu umchamo wachamela futhi ikhanda lakhe kwimbhedi ibhenga nene wethu bengakwazi nayo ukuthi imbhedi ibheke ezansi ibheke ngizophinde ngilifake ibhodi wena ufaka ibhodi wena ala uqala yena ufaka ibhodi hayi no sengisho ukuthi so authorize ukuthi ibhodi lingene mina ngithanda ijob yakho yenza nakho bopha mina bophethe ngichama la number 1 okwakho lokho kuphelile awubizele uzame leveni ngicela unginezi ifoni ngithenga ubhiya futhi mfethu awukwazi phela ukungishiya cha ngushiyi wena ngithena udrink uphuza udrink iko angithi yabona siwenze ukuthi ngiyeke ke manje angiyeki lalela mangiyeka mina ngizokhuluma ngizoyela mina lapha emagudweni nakho ngifuna amadoda njena ngisho ngithi wena usebenzeni usuku lonke anosebenze ngani uyabona awuqeda mntaka baba sidibane sesibheke emagudwini ke mina nawe uyaboshwa phela manje ngiboshela ukuchama la anti yazi umuzi wenkosi la uwazi ukuthi umuzi wenkosi ubuwazi ukuthi kusesigodlweni bafa sikhulumene uqondisa kimi ule okay isigodlo senkosi lana abantu abachama lana siyabathatha sibayisa emagudini usuye emagudini usuyoyichazela wena ukuthi kahle kahle ngibanjwe ngichama la so and so ngoba inkosi isithumile ukuthi asithathe bonke abantu abachama la ngoba nibe ne-warning ngoba hlezi ama-warning siyawafaka niyawakhipha uyabona nje kwakune-warning kwakunama-warning yonke ndawo akusekho namhlanje sesithunyiwe-ke asiqali ukufika la sake sababamba abanye kwathi nya ngoba sesiqale sesibamba nina-ke futhi and ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyekele uhlale nini la awu mina ngisebenza la eplaza ngidayisela khona udayisela la eplaza ubungazi ukuthi akuchanywa awu mina ngihlezi ngichama lama nge-Rhino so wazi ukuthi kuchanywa la wena wazi lokho ngazi lokho so nichamela inkosi hayi bafa ngiyaqala lokho ngitshela khona ukuthi ngichamela inkosi before ngene eRhino
ngiqala la ngichami Mfowethu awazi ukuthi isigodlo lesi ngiyasazi kodwa ukuwasebenza umngane wami la bengihlala khona phakathi nawe uhlala la phakathi so manje uchama ngamabomu la hayi ngamabomu sesikhishwe-ke manje kwathiwa nje wonke umuntu ochama la ngoba bafuna ukuyiklina le ndawo bayiqale phansi ibe right ibe ngcono sichazile kwafakwa namabhodi ngumuntu buhlala lana yini kwenza uchamela ngoba phela abantu abahlala bayatshelwa la ngaphathi ukuthi gadana abantu abachama la bengilala nalo belingasho yini ukuthi abantu beligada ngaphakathi beligada ngaphakathi inkinga ileyo alo ligada ngaphakathi hayi namhlanje usucabanga usuyechaza emagudwini lento ukuthi nawe ubuhlala ngaphakathi kodwa uyitho usuchama la ngana i-wrong lento yenza yazi sorry manje ngeke ukuthi sorry impela ifeni yeza manje nansi okay ngabopha umuntu seleyoshona ilanga ngiyaqala ke lokho ngibopha umuntu seleyoshona ilanga cha angithi umuzi wenkosi lona ngiyaxoza ngiyaxoza mfowethu cha phela kuxoliswa phela usefika ngikuthathe ngiyise emagudweni vala kahle sihambe manje siyahamba mina nawe siye emagudweni manje awukwazi phela ukuthi ungachamela inkosi mase uthi uyaxolisa kuyaxoliswa yini inkosini noma kuyahlawulwa ukuthi kuyahlawula phela makufanele kya asisondele ngalana khona sizokwazi ukuthi sikhulume indaba ephelayo mina nawe iveni iyeza njengamanje kahle and ngicabanga ukuthi nguwogcina impela nje uwogcina impela nje Ntombela mana asimi Ntombela nikuphi kade neveni manje kade simile la and abantu abawu2 lana babanjiwe lapha yami ngiphethe ukugcina la ubani ubani umajola nisibongo Majola bese sishooting isibongo sakho nje Majola mfowethu bese sishooting umuntu wakwaMajola nje impela mfowethu angikuchaze lo yabona ukuthi uthi kaManchester uma wabe lukushisa uyazi ukwenzeka kanjani hayi mfowethu ngoba ngiyayihlonipha le ndawo mina ngoba ngiyayihlonipha amen ingakho fanele uvume bengithi event le ingakho fanele uvume ukuthi uhambe uyochaza emagudwini ukuthi cha ngenza iphutha ngachamela inkosi uyabona amaqhugwane nanka nje kwabuke nanka amaqhugwane baba uyazi ukuthi uma ungena ngaphakathi imbhede ibheke nganeno okusho ukuthi uma uchama la ngapha ngebhuti man asize ngapha naba abafowethu engisebenza nabo lapha ufanele uze siyakuthatha ukuchaya umoya ufanele usiyakuthatha wena njengamanje nguzungu mina phela kwazi ngiyathandwa nakhona ukuthi kodwa mfowethu hayi ngoba kukhona inhloso enginayo anginanhloso bhuti ngiyacelela nje ukuthi futhi bengahloseli utho nje ake kulabantu abawu19 esibathathile akekho behlosile wonke umuntu ubetha angazi ngiyaxolisa so konke lokho ngifuna ukuthi kuyokwenzeka phambili hawu impela nje kunjalo no yazi kunesikhwama ngishiye lapha emotweni so bafonela ke unayo amafoni number anginazo ayinamba zabo iphi phone awuyiphethe noma ngiyiphethe kodwa anginazo inamba zabo angisazazi okay mana so thumela ingane ngoba phela masike sayeka wena uzobe usuyabaleka cha wathi thumela nje ingane womfowethu mangena umuntu wamaphutha esidala isikhathi iphutho lenzile nje lokuchama la mfowethu ngiyacela ngicabanga ukuthi kusahamba kahle njengamanje akuhamba kahle mfowethu mase kuthiwa ngisafika ekhaya ukuthi sengiyabonjwa manje so bachazela phela mfowethu ngiyacelela asondele siye kubafowethu lapha yazi mfowethu ngiyacelela yazi lento esingivalela kakhulu mfethu manje nami ngize ngiyadabuka iyahlonipha lensizwa ngisho kuthiwa uyaqasuka angikwazi ungayicasikwele ngeke umuntu uyabona ukugoba komuntu phansi kunzima kakhulu kumuntu yabona lensizwa iyakhombisa ukuthi iyahlonipha kukuweke ngoba abanye abanandaba uyabo kube ukuthi bayitshela wena uyisinga inini ngesibone uyi-security manje yini iyahlonipha lensizwa hayi ngakho ngithi mina sakhuluma nabafowethu ngimdedele ngicela noma yini eyifuna uningi nakho uma ungayinikani uthi yabo ngeqhubu yazi mina nginankinga wazi nje futhi ngiphatheke kabi uma ngithola ukuthi senginale nkinga ngixolele mfowethu kuyekushiya ukuthi limbula ingubo lingene icala kushiwo kanjalo manje angazi ukuthi ngizokudedela kanjani abafowethu abanye ngibathathile la
So mase ngidedela wena yabona ukuthi sokuzoba buhlungu ukubona fanele ngabe nabo ngibadedelile yabona ukuthi ibhadi into enjani into enjena ngiyaxolisa kakhulu mfowethu ukuthi nawe ufikile wazochama nawe wasuthola ukuthatheka kodwa nje awuzukuhlala isikhathi eside lapho 6 months into encane kabi noma ufine u3000 angazi noma mhlawumbe into ezotholakala yini Sukumani Thoba Sibonga. Thoba Sibonga. Hayi, Majola. Majola. Ah, Majola hayi. Amfowethu. Kamba kanjani? Ungiphazamiselani kodwa? Mfethu angithi u-security. Impaya. Sebenza umsebenzi ofanayo kodwa usuyangiphazamisa. Kwenzakaleni? Mfethu uzochamela inkosi. Usuyaboshwa cabanga uboshwe i-security. Awangazi nokwazi ngagcina benza lapha uxolo mfowethu. Hayi cha angikwazi ukuxolela mfowethu. Angikwazi ngiwaxolela kanjani uyi-security. Sina semsebenzi amaphoyisa mina nawe sisebenza umsebenzi owodwa kodwa manje wona usuzongiphazamisa emsebenzini nawe. Mfethu yabona ke uyabona manje usungiphathe kabi. Into engiphatha kabi ukuthi ngizobophela inye i-security ngeke ngikwazi ukuxolela. Ngoba yonke into i-evidence yonke into engiyenzayo iyabona mfethu iyabona yonke into esiyenzayo iyabona so angikwazi ukuxolela sekufanele manje mayifika le van ikuthathe senivalile hayi ngcono ngoba uyohamba kamnandi nivalile yabona phela ayikho into engingayenza nami hayi bafundi nakho bethi bayangibopha ngapha ayikho into esingayenza kodwa kufanele sihambe sokuchaza phambili awunankinga ngithi hayi kunankinga ngami sewukuthi uyangazi lapha impahla zakho no singathumela beyithathe impahla mfethu noma mhlawumbe ngihambe nawe zithathwe impahla zibuye zize la ngoba ngicabanga ukuthi iyeza iveni